Africa my continent, Africa my home, se Africa ku South Africa kwaZulu, uku i-district, umzumbe umasipala, uward 16. La eceleni kwami inobaba uMngoma, oyinduna, aphinde futhi abe yikhansela. Le ndawo le kusevela umemeze. Ngibiza ke kusevela umemeze na. Ecabhane, uzothi umuntu icabhane enkulu, kuphi necabhane evela umemeze. Sizela ekhaya kuwagumedeke la ekhaya. Kuvele umuka kwavele isika. Isimo esibi kakhulu la kubhubhe khona abantu bala ekhaya abayisithupha. Engozini ebhubhise abantu abawu9. Baba uMngoma. Ufika nini umyalezo? Umyalezo ufika izolo. Yes. Emva kokuba kade kuzwakele ezindabeni ingane zayocheka mabe bonakala ukuthi ade bele ekhaya abafikanga eMlazi endaweni la kade behlala khona. Yes. Okuthe uma sekuyobhekwa ngokufanisa imoto bekwazi ukuthi bahamba ngayo nokwenzeka kwezinto nezikhathi. Ufika kumyalezo ukuthi ayikhona inkinga nje nokudala ukuthi ke kuvukwe kuyobhekwa. Ngempela kwatholakala ukuthi laba bayisithupha yilaba balekhaya. Laba bayisithupha kungaba lekhaya bese kuqalwa ke umnyakazo ukuthi kuyobhekwa laphana emakhazeni kaHulumeni. Ngempela kwabonakala ukuthi ibona kwabhaliswa ke zonke izinto ezibhaliswayo ke sabuya ke sazohlala njoba sidangele sinje okwamanje umndeni akwazi ukuthi uyaphuma noma liyashona. Yes. Njengamanje sikhuluma ukuthi basesemakhazeni kaHulumeni. Basesemakhazeni kaHulumeni kumanje. Siyabonga baba. Siyabonga. Ake sithole umama naye ke bekuhlangothi lwakhe. Siyabonga kakhulu baba. Amen baba. Thank you so much. Udaba la ekhaya lunezintwana, lunezinto. Lufuna ukusidida kancane kodwa lusididi. Into yakhona ithi la ekhaya kushona abantu abayisithupha. Ma awusithathe. Ukuhlupheka kwakho okukhulu kulabantu abashonile. Ungakulophi uhlangothi. Angase ngizothatha ngihlanze nani ngoba noma bethi bayahlanganisa akukho kuhlanganayo. Yes. Baningi kakhulu. Yes. Ngoba naye ubaba wengane mangithi ngiyabuka uzogcina sewela ngakumina. Yes. Kuthi kumele ngigcinise ngimfihlile kahle naye ngesizotha ukuze abantwana bangabi nokukhala kusasa. Angizazi fanele ngenze njani. Yes. Ngixakekile. Ngoba maqhubeka ngamthola umndeni wakhe ngizokwenza njani? Kumele ngimthathe ngimbeke. Mhlambe awuchazele umuntu ngaye uchaze nje wenabe ukuthi umkhwenyana ubaba wengane owakuphi yini enenza ngathi nikhungatheke kakhulu ngodaba lwakhe. Okuningi ngaye mina ake ngithi nje angikwazi kodwa ngoba kwakusaphila usisi. Yes. Uma wengane mina ngangijabulisa ukuthi phela nje uvelile nekuvela noma kwakuvele nomalume noma wevele nomngane wakhe yini umfanyana lapho angazi. Yes kodwa kona owakamchunu ukuthi kamchunu kephi mhlawumbe usisi yena wena olwazi ke soba usisi sowashona ke. Abantwana ke bebesemlazi bezibamba amatoho bebamba beyeka. Yes. Kwazi kwafika le yasingikha phezulu. Umntwana wakhe, abantwana balengane njengoba lengane zami zilele namhlanje. Washayiswa imoto omunye semncane, washayeka kakhulu nje ekhanda. Yes. Uluya lo osele. Yes. Ungasinayi cishe akuhambi kahle kuyena ngoba naye lento ekade ngizibuza ukuthi ngizobagcina ngani ngoba wabe engozini yemoto. Uleyo bhalisa njalo ukuthi ulisileke lo seshonile. Nolondi uyamshayisa imoto kodwa ke ulondi yena oright ngoba uyafunda uyaphasa. Lo walo baba oshonile nalo mama oshonile isidindi nje ngane ngoba nje manje isikoleni siyekile isikole eMlazi ngoba shuthi lo omlamayo usezuyamdlula. Ingangoba walima wathinteka ekhanda mangibuza undodakazi washo njalo wathi ma wathinteka ekhanda.
Yes. Isibuye futhi le ngozi seyibuya isithathu la ekhaya. Isibuye seyizobaqoqa bonke ke manje. Okay. Angazi fanele ngenze njani. Ukucacisela umuntu kahle. Isimo sala ekhaya sithi njoba kushonele abantu abayisithupha la ekhaya. Ukhona umuntu ka7 oshonile. Obaba wezinye izingane kulezi ezishonile. Kodwa umama into ayichaza ukuthi lezi ingane vele ezishonele ekadadewabo. Ubaba umchunu lo wakwafika ekhaya ezovela ezothi baba kwagcina lapho azaziwe ihlobo zakhe ayaziwe indawo avela kuyona. So ingcindezi enkulu njengamanje ukuthi umbiko bazowusa kuphi umbiko uthi ke ingane yenu ibhubhile engozini enzeke N2 eScottburg. Njobe echaza ukuthi undodakazi wala ekhaya bebehlala eMlazi nezingane zabo lapha ngakwaV behlala nomkhwenyana. Njobe umkhwenyana nje ebhubhile akwaziwa nje sodwa ihlobo sakhe nokuthi ke indawo yakubo kukuphi iyona ngcindezi enkulu kakhulu okufanele ukuthi ke manje sifune umndeni sibe silungisa futhi silungiselela ukuthi ke bebekwe ngendlela okuyiyona. Ngicabanga ukuthi ngibe kahle mama. Yep. Ilokho sokucela nje owaziyo insizwa kwaMchunu ebithandana noma ebithandana noma ebihlala nenkosazana yakwaGumede le emathulini la ngithi sisho njalo. Yep. uMacingwane Yes. besuka endlini kumina Okay. ngumzali walezi ngane. Oh yes. Yebo. Suka kwakhe endlini uyatohoza esiphingo escape yard. Yep. Kusebenza kwakhe idlula uma usuka uqhamuka phezulu egarage bachemba udlula ujina ujika ungena esiphingo. Yes, yes. Uqhubeka uqhubeka nje udlule egarage. Ngiyabona igarage yes. Khona isclap soqala. Khona sesibili. Yes. Kukhona esingena ongena ePeregrine emjondolo eminingi. Yes, yes. Uthi uma uzongena kuyona songena kusona kanje. Yes. Esesemjondolo. Ngiyileke futhi nami namhlanje. Ekseni. Yep. Ngaya lapha endini lapha India lisazi konke. Yes. Kodwa labe lithi mkhulu anginayo asinamali thina la ekhaya. Ubona uMacingwane bevuka 2 days 1 days eza la kuthina. Yes. Asinamali esingayikhipha thina ngoba into efanele ukuthi afune third party kuhulumeni. Yes. Ngathi mina hayi angenawo ukuphendula ngoba vele ngijahile. Yes. Wathi akaphethe esclap yard yena kodwa khona umfazi ophethe esclap yard. Yes. Owakhona. Yes. Kodwa futhi akanamali. Yes. Mina ngisuke nje manje ngilandele nale ngane le ekhona ingane engekho la yala ekhaya. Kodwa ifikile ekhaya kunasekhaya kugcwele nje ngibagcwelele ekhaya. Yes. Ngoba ingane sisuka kumina sihlala kumina sonke. Yes. Ngathi mina hayi ake ngiyehle ngizobonisana nabalingani bami. Abalami bami osibali bami. Yep. Ngibone ukuthi kuhamba kanjani kulento ingaphezulu kwamandla ethu. Yes. Angazi ngizothatha nesihlanganiselana ngoba nami ndohoza ngisebenza ukuthi ngithole lo msebenzi ngakho bangiyakha ngakhe leyo ndlu bayikho ayikho. Sihlale phansi. Mina ke nami ubaba Majola namacinga njengayo. Yes. Mina ke. Yep. Njengoba ngilanje ngisekhweni. Yep. Ngizama ukuthi angenzanga lutho ke mina phakathi kwengane zami. Ngoba satholana emahlangeni. Labuya ngangeke bizilutho kodwa ikhaya leli ngilazi ukusuka nokuhlala. Yep. Ngimdala kanaka. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga baba. No asibongene mhlambe ke sihlanganisa ulwazi ngoba into esifisa kakhulu manje sesifisa nje ukuthola umkhono. Sorry, okwesibili. Yes. Kunzima ukuthola indlela kaMacingwane. Ba. Ngoba noba ngizwa lihlala nezingane zonke zizake umntana uthulisile ingane yami indala intombi ndodakazi lo ophila naye. Yes, yes. Lathi ukuthi ngakina kodwa andikwazi kodwa ndiyakwenza ukuthi ube umuntu. Uyofika nini na eMozambique njengokungenza kanje. Awuphinde baba. Uyofika nini eMozambique njengokungenza kanjena na
uloku ungihlukumeza ngishaya wena ke ukuphile phela wena ngikufutha ngeke noma ungayaphi ngeke wenzele ukuthi ngoba nakina wasiyo into engishaya ngishaya ukuthi nami ngizobheka ngakuphi ngoba nendodakazi yami yasho okungenzeka ukuthi uvela ngalo macala uvela ngala qiniso baliyakhulunywa ke Kobe kumchunu wangale. Umchunu wangale hayi wala. Ingane zami zengeke zingitshela into engayona. Ndibe ngihlala nazo. Noma sekuthiwa kunjani kodwa zingeke zingitshela into engayiyo. Songitshela into okuyiyona. Uthe ochazela umuntu baba. Uthe ukuthola kanjani ukuthi owangale ithini ingane? Ngathola wathi ingane njengoba niphatha kanje. Babexabene ngaso. Babexabene. Okay. Mina kini anginandaba phela nginama ngikwazi phela uwali. Awuyena phela wami ekhaya. Ngakusakuthola vele ukanje. Ngathola nawe ke ngathi sajabulana kodwa manje soyenza ngayo soyaza ukuthi asivezelana amaqiniso. Okay ke fine ke. Dingabi nandaba njengomzali mina ngoba into yababili angingeni. Ngumzali mina. Yes. Njengoba nale ekhaya nafana mandazalwa uMagomede nale ekhaya. Ngoba ngahlala le ekhaya. Yes. Nalezi insizwa lezi ezindala liya ndahlala nawo kakhulu. Ngiphila mina le ekhaya. Sange ndibe nacopho nento encane nengikonayo. Yes. La ekhaya. Hlala nikwaphila. Njengami ngisho ngithi uliyo kubanzi ukuthi sithole ngoba akekho umacingano wala ngoba nami ingane zami batholana ehlala kabani ehlala kaMbambo. Bakwazi kaMbambo le ekhaya. Niyakwazi kaMbambo ke? La ehlala khona ekade khona inkomo. La uliyo engafundi kuthiwa ekade ngulusa inkomo. Zasho njalo ingane zami. La ke angikwazi khona kule ndawo. Khona la. Oh yes, yes. Angikwazi mina. Yes. Angikwazi ngeke ukukhombe kaMbambo. Mina. Ize la kwakuhambela khona indodakazi kwakane khona indodakazi wami omdala Thoko. Elapho. Yebo. Batholana lapho kodwa lapho. Batholana lapho kaMbambo khona la. Umbambo usekhona angazi ke ngoba mina ngihlali la ngihlala eThekwini. Njengoba besuka la beze la basuka kumina ekhaya eThekwini. Okay. Bahlala nami eThekwini. Abahlali ngaphandle. Yes. Hlala emzini wami wabona eThekwini. Okay.